Hey, good day, sanibonani. Ninjani? Siyaphila ngapha, sithembe niyaphila ngapha nani mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Ngiyanamukela nonke, ikakhulukazi ama-new subscribers to this channel, kanjalo nama-new followers ku TikTok. Ngiyabonga kakhulu. Onke ama-viewers, ama-videos engiwa-uploadayo ngiyanibonga ngokuthi ningisupport. Ngiyacela if you haven't subscribed to subscribe sikhulise channel yethu. If ungaphosisi cishe manje silapha ku 4.4 subscribers, siyakhula sibheke ku 5,000 subscribers. Siyabonga ke good people ngendlela enisupporta ngayo. Bekuyiviki elibhizi kakhulu leli sisuka kulo. Bekuyiviki elibhizi kakhulu. Sibonile zonke izinto ezenzakele. Kodwa engicabanga ukuthi kube udaba oluhambe phambili i-press briefing eyenzeke ngoLwesine. Press briefing ka former SG MK Party uFloyd Shivambu. Bekubhizi kakhulu bafethu, bekubhizi kakhulu. Namanje lelo daba lisadingidwa einkundleni zokuxhumana. Lisadingidwa nakubomabonakude bethu, kuma-channel amakhulu. Okusho konke udaba olukhulu lolu olungeke nje silithathe njengento etrivial or into engathi shu. So ngifuna namhlanje ukuthi sike sibheke sonke lesimo ngoba kuningi okukhulunywayo. Njoba sazi ukuthi kutrenda iMK Party njengamanje eSouth Africa. Trend MK Party. So ngifisa sikhulume ngayo iMK Party ukuthi ikhona yini into ekhona engakhona ukuhlukanisa iMK Party noPresident Zuma oyipresident yeMK Party. Ngifuna sike sibuke lokho namhlanje. Ngama ungathatha ukubheka kuzo zonke izigameko ezike zaba khona since kwasungulwa iMK Party. Kukhishwa abantu kweMK Party kufakwa abanye. Baphume kufakwa abanye and all that. Mawungathatha ukubheka udaba la oloko lidingidwa kakhulu ukuthi ubaba uZuma neMK Party ingabe bangahlukaniseka yini? Ungakhona ukukhuluma ngoZuma ungakhulumi ngeMK Party, noma ukhulume ngoZuma noma ukhulume ngeMK Party ungakhulumi ngoZuma. Because kungani ngifaka le topic? Ngifaka ngoba bafethu ufuna ukuthi masibheka le ndaba yomzabalazo ngoba njengamanje nje kuyiMK Party esikuyo nesithembele kuyo ukuthi manje iyona ezosinika lento esiyifisayo njengendle emnyama. Kumele siyidingile le ndaba ngoba uma kungathiwa ubaba uMsholozi ngelinye ilanga akekho kwiMK Party, uke wayi-imagine yini iMK Party ukuthi iyoba iMK Party enjani without ubaba uJacob Zuma engekho kuyo? Ngiphakamisa lo mbuzo ngoba uma ungabheka abantu abaningi abashiyile kuMK Party noma labo abakhishiwe ekhundleni eMK Party, mawungabalalela abanye mabekhuluma, even the recent one uformer SG uFloyd Shivambu, mawungabalalela kahle bonke uma bekhuluma kubonakala engazuthi basho into eyodwa noma bakhuluma into eyodwa. Uma ngibalele kahle bonke uma bekhuluma ngezikhalo zabo kwiMK Party isikhathi esiningi abasho ukuthi banesikhalo ngopresident weMK Party ubaba uZuma.
bakhala ngendlela i-MK Party eranwa ngayo, baphinde bakhale nangabantu abaseduze nobaba uJacob Zuma, but not ngobaba uJacob Zuma himself. Mawucabanga kusho ukuthini lokho? Because even ubaba uJabulani Khumalo okuyena owasetshenziswa umsholozi ukuthi aregister MK Party, uma ungakhumbula kahle ebelokhu ekhala ngabantu abaseduze nobaba umsholozi ukuthi yibo abamdukisayo, yibo lokhu njanayo misleadayo and all that. Ubheke nangu uCommander Floyd Shivambu naye ukhuluma ecishe into efanayo, akukho akugxekile ngoZuma. And mawungathi yabalalela bonke labantu mangabe bejoyina umsholozi ekwakheni MK Party, bonke bebasho into eyodwa ukuthi bayakholelwa kwi-ideology kaMsholozi, bayakholelwa kupolitiki kaMsholozi, bayakholelwa kuyo yonke into kaMsholozi. Bese kuba ukuthi ekugcineni uma sebephakathi besebenza naye kube nezinto abafike bayithole ezigcina zibenza ukuthi bangaqhubeki besebenza nomsholozi kwi-MK Party. Kodwa ngiyakuphinda lokho, abaliphakamisa igama likaMsholozi njengento eyinhloko abakhala ngayo. Ngifuna sibheke lo ukuthi ngokombono wakho ubona ukuthi kusho ukuthini lokho kukodwa nje. Kusho ukuthini lokho kukodwa? Ingabe i-MK Party inga-exista engekho uZuma? Izo-exista yini uma kungathiwa ngelinye ilanga akasekho uZuma? Yiwo ama-topics okumele siwadingide la. Uma ngibheka indlela umsholozi mangabe esungule i-MK Party nendlela belokhu eyikhankasela ngayo i-MK Party size siwine ukhetho lwa last year, ngoba ngiyakholelwa ukuthi salwina njengoba sazi amavoti atshontshwa, qiniso lelo. Uma ubheka indlela bekhankasa ngayo and all that even namanje uyanothisa ukuthi umsholozi is trying hard, uzama kanzima ukuthi lento anayo yena as an individual njengomsholozi uzama ngako konke kunamandla ngamandla akhe empeleni ukuthi konke lokhu anako nakukholelwayo akushiye kwi-MK Party, so that even if he is no longer there, leyo legacy yakhe ingahlezi khona kwi-MK Party. Ake ngenze i-example, ngizama ukuthini, ngizama ukuthi yabona kunabantu abaningi mhlambe abenza izinto ezinkulu lamhlabeni kudala, mhlambe siyatshelwa ngabo, mhlambe abomndeni yethu omkhulu ogogo bethu benza izinto ezithile kunomlando othile abasixoxela wona ngalabo bantu. So kodwa manje akukho okukhona okuthi bakushiya okuyi-personality yabo, okuthi even noma bengasekho siyakhona kodwa ukuthi sihle siyolalela ukuthi ngabe uShaka wake wathini yena personal. Angikhulumi mhlambe ngama-movie kaShaka, yena personal, into enjengaleyo. Noma umkhulu wakho wake wathini, into enjengaleyo. Ngoba mangithatha ukubheka ibalekile leyo nto leyo ukuthi kube nento kanjalo ukuthi even engasekho umuntu ebesikholelwa kuye nebesimthembile engasekho, uma ngabe lokho ayekusho noma impilo ayiphila kungasena ndlela ukuthi sibuyele emuva siyozikhumbuza ngayo, isimotivate naye ukuthi senze nathi ukuthi senze njengoba ayenza naye. Into enjengaleyo ngicabanga ibaluleke kakhulu. Ngibona engathi umsholozi uma esungula i-MK Party uye wahlala wakucabangisisa naloko ukuthi njengoba sengimdala kangaka nje, yini eyifa engayishiyela abantu bakithi abamnyama noma abantu base South Africa
ngoba ngelinye ilanga ngiyosithela noma ngiyohamba. Yini engayishiyela bona njengamanje, ifa noma ilegacy engabashiyela yona? Ngicabanga ukuthi i-MK Party ingesinye isizathu sokuthi uMsholozi ayisungule, wayisungulela nokuthi kugcineke umlando ngaye, esiyohlezi sizikhumbuza ngawo uma siya phambili, ngoba yena mhlambe yobe engasekho engasakhona ukukhuluma nathi ngokuqondile. So manje kodwa at the same time ngiyazibuza ukuthi kupossible kangakanani ukuthi if engasekho i-MK Party existe. Kulabantu laba akhana nabo le legacy noma le MK Party afuna, noma le legacy afuna kuyishiya kwi-MK Party, ngoba ngiyabona is trying hard to instill kubantu abathile ku-MK Party ukuthi even noma yena amandla engasekho but inqola iqhubeke njalo njalo. Ngikubona ngathi ukuzama ngamandla nankani, kodwa ngibona ngathi abaningi bayamphunyuka. Mawumlalela kwi-statement sakhe agcine ngaso ukukhuluma public ngoJune 16 uma ethi lo Secretary General lo ubengowesi-7 kwabakhishiwe kwi-MK Party. Ngazi noma sho nje kodwa ngathi wakhuluma into efana nale, but nje noma ngasike ukuthi wathi was-7 kodwa wayesho into efana nale ukuthi lo Secretary General ophume manje akusiwuqala, baningi abaphumile nabasusiwe esikhundleni sokuba u-SG before yena. And mawumlalela kahle uyezwa ukuthi seloku akakhoni ukuthola o-Secretary General angasebenza nabo eside isikhathi kuze kubuildeke leyo trust. In short ngibone ngathi akamtholi u-SG ozoba exactly ngalendlela afuna ukuthi abe ngakhona kwi-MK Party, because phela u-SG bafethu siyakwazi nathi i-engine leyo ye-organization, i-engine ye-organization. So mayifakwa le engine kule moto kufuna kube sure ukuthi yinjini lena ephilile okuthi izohamba eside isikhathi nale moto ingahluphi endleleni. Kubonakala kunzima ukwenza lokho ngoba even nalozongena emva kwakho Amanda Floyd naye kunama challenges azofika wathole la. Umbuzo ukuthi lawo ma challenges azomenza ahambe isikhathi esingakanani kulesikhundla sokuba yini u-SG we-MK Party. But angekho lapho endabeni yabo SG. Ngila ekutheni uMsholozi njobe ezama kanzima ukuthi ubuyena ipersonality yakhe, ideology yakhe, politics yakhe, everything yakhe uzama ngamadla nankani ukuthi ayishiye kwi-MK Party njengefa esiyoqhubeka siphila ngalo even generations to come, aqhubeke ephila. Kubonakala engathi uzama lokho kodwa ngathi seloku yamphunyuka and isikhathi siyahamba. Ngicabanga ukuthi okunye okumenza mhlambe ebonakala engathi uluza netemper sometimes because wonke umzamo awenzayo ubonakala uphelela ezeni. So ingakho ngizophakamisa lo mbuzo ukuthi manibheka ikhona yini possibility ukuthi le MK Party if engasekho uMsholozi izoba yilento lesikholelwa ukuthi iyona noma izosithatha yini isibeke la uMsholozi afisa khona, uma kuukuthi abantu asebenza nabo nabantu ababuildayo babonakala bengahambi na isikhathi eside baphelele endleleni. Ikhona yini possibility? That's the question mina njoba ngihleli la engizibuza yona ukuthi ikhona into enjalo. In short mangabuza nganye indlela lo mbuzo ake ngibuze na kanje. If kungathiwa njengamanje upresident we-MK Party uBaba uZuma akasekho kwi-MK Party, nicabanga ukuthi i-MK Party ingaqhubeka yini khona? I-MK Party ingavotelwa yini ngalendlela evotelwe ngayo ngey-29 May 2024 uma engasekho uMsholozi?
in short ukhona yini enicabanga ukuthi angakhona ukuyilida ngendlela ukuthi lamavote ewatholile kuma elections adlule ingawathola futhi kulama elections azayo ma local mhlawumbe izithole more than that. Ikhona into enjalo. Ngiyobuza ngamabomu njalo lo mbuzo lo. Ngiyobuza ngamabomu ngoba mawungabheka njengamanje iqiniso nje lihle kumele selikhulume singabe siyalena le. As we speak, as of now, kwi-MK party yethu kuningi okukhulunywayo, baningi njengamanje aba-confused ngokuthi kwenzakalani kwi-MK party. Not just lapha on the ground, even lapha phezulu kwi-MK party, you can tell ukuthi baningi aba-confused ukuthi kwenzakalani. Futhi abanye yabona ukuthi sebayitshela nje ukuthi hayi ake silinde sibone sithembe ukuthi i-leadership yethu izosiguide ngendlela e-right size sibone ukuthi le confusion le ekhona into nje yesikhashana. Uyayibona? But nje i-confusion is there. Kangangoba kukhona abanye abasho straight ukuthi hey yabona lama recent developments especially endabeni kaCommander Floyd Shivambu khona bathi abenze baqala manje badoubter ukuthi MK party izohamba ngalendlela noma ngalezivinini beyihamba ngaso uma isungulwa ngo-2023 December 2023 khona banaloko. So ingakho ama conversation anjengalawa kufanele na kanjani abe khona asibe nawo kumnyama kubofu. Uyayibona? Kumele sibe nawo ngoba baningi abantu abakholelwa ku-MK party. Ukube bekungenjalo ngaba sinawo amalungu eParliament awu58 njengamanje eSouth Africa kwi-National Assembly. Ngabe futhi asinawo amalungu MP asirepresentile kuma province afana noMpumalanga noKZN. Ngaba sinawo. It shows ukuthi abantu bayabelieve ku-MK and if kuukuthi izinto ezenzeka ku-MK njengamanje zibanga idoubt noma zikhoza idoubt ngeke size sikubalekele ethi lokho kuzo affecta nama elections esiya kuwona. Engicabanga ukuthi njengamanje i-leadership yethu kwi-MK party kumele ibe worried ngempela ngalesimo esenzakalayo ukuthi ngempela what is MK going to look like especially after umsholozi kuthiwa akasekho as ilokhunyana iface ye-MK party because kumele ukuthi sikwazi nalokho ngoba manje umsholozi sikholelwa kuye kakhulu. Iningi lethu masingakhuluma iqiniso elimsulwa size ku-MK party vele silandele umsholozi angeke size sikufihle lo ngoba sikholelwa ukuthi kunalento e-unique ekhona kuye. But lento e-unique ekhona kuye if ukubonakala engazuthi ayikhonakala ukuthi angayishiya komunye umuntu ongagijima nayo even nasayihlalela ekhaya iphumulele noma if ukuthi lento e-unique anayo akakhona ukuyishiya kwi-MK party ukuthi ibe mhlambe yi-core ye-MK party, then what's going to happen after umsholozi angaseyona iface noma angasekho kwi-picture uma sicabanga nge-MK party. Lokho ngicabanga ukuthi conversation okufanele sibe nayo ngoba vele iyona into esengqondweni yabantu njengamanje. Kukhona abanye nje abathi if it were not for umsholozi kulezi zinto ezenzekala manje ngabe vele bathi hayi ngabe siyayishiya MK party. So yabona nje leyo ukuthi kunabantu already abathi i-MK party silana ngoba sikholelwa kuZuma noma siworshipa uZuma and all that. Ngingaphinde ngibaxolele noma singeke sithi siworship uZuma nje basila ngibaxolele ngezizathu ezokuthi vele indlela okubukeka ngayo kubukeka kanjalo ngoba sibelivela ezintweni
umsholozi azenzayo nazikhulumayo ngezwe lakithi South Africa. Siphinde sibheke nehistory yakhe. So ngaleyo ndlela sithanda singathandi bafowethu. Leyo ukuthi mina ngendlela ngibuka ngayo, leyo ukuthi singahlukanisa iorganization esungulwe umsholozi from umsholozi. Ngikubona kungekho mina possible. Uyayibona? Ngikubona kungekho possible ukuthi sikhone ukuthi ngoba abanye bathi ake sizame ukwenza iMK kube iMK nje, just MK engathinti igama la Zuma and stuff. Ngithi mina angeke kwenzeke lokho. Why? Because the truth of the matter ukuthi vele iorganization ngeke kwenzeke ukuthi ivele iziqhamukele nje. Kufuna kube nomuntu othile oyisungulayo, and lo muntu ukuze ayisungule kusuke kunezinto ezithile ayicabangile nezinto ayibukile before ayisungule. Therefore kwase kuba nabantu abayithandayo le ndlela asungula ngayo le organization bese bayamlandela. Indlela okwenzeka ngayo ku-MK Party la. So ngeke uzukhona ukuseparate kuZuma. Even noma ngathi wakhona izinto ezingahambi kahle ku-MK Party, bese nithi nina asiphushele eceleni uZuma sifocus ekubuildeni iMK Party, igama lika Zuma libekwe eceleni. Akubonakala kuyinto engenzeka ngoba sikholelwa kakhulu kuye. And njobe sayakha kanje siyafisa ukuthi sibe nengxenye kumlekeleleni ukuthi lento afuna ukuyakha noma ukuyifaka kwi-MK Party ukuthi iqhubeke even engasekho. Siyayidinga nathi siyayi appreciate futhi. Uyayibona? So in short ngizama ukuthini la? Ngizama ukuthi kulama developments asanda kwenzeka manje ku-MK Party. Ngiyabona ukuthi abaningi bese bekholelwa ukuthi even if kungathiwa manje umsholozi uyadecide ukuthi hayi sengiyayihlalela mina, bese sithemba ukuthi uSG obekhona manje uFloyd uyena ozogijima nalento le umsholozi ebesiyilandela kumsholozi. Besithemba ukuthi uFloyd uyena ozogijima nayo. Ubona ngendlela okwenzeka ngayo manje ukuthi iningi lethu lishayeke kakhulu uma kuukuthi uFloyd uyakhishwa esikhundleni sokuba uSG. And kuyoba worse if kuukuthi uphuma uyaphela even naku MK Party, because manje emqondweni yabantu psychologically sekuzoba nento ethi short sekufuna kuphinde kuqalwe phansi futhi kutholwe omunye umuntu ozoba kulesikhundla esibaleke kangaka. Phinde kuqalwe phansi, abantu baphinde baqale phansi futhi babuilde i-relationship nalowo muntu, baqale nokubuka ukuthi wenza kanjani, ukholelwa kuphi. Uyabona ukuthi it's tiring, kuyabakhathaza kakhulu abaningi. Umsebenzi, task enkulu kabi le, okwenza ukuthi abaningi ngi-understand uma beloku besho labathi hayi lento yepolitiki engathi ayisiyethu engathi siyahlehla. Inzima lento, inzima kakhulu, kodwa akujiki ukuthi siyayidinga yona ukuthi egcineni igcine khona for our generation and naleyo ezayo igeneration elandelayo. Kufanele ukuthi kube isimo singabi ngendlela okuyisona manje. So ke ingakho ke ngenza le video futhi inhloso yami enkulu ukuyenza ngithi ake sixoxe ngokuthi uma ubuka noma ucabanga ngeMK Party, uyayibona yini iMK Party kuyi-MK Party le esikholelwa kuyo manje uma ukuthiwa umsholozi akasekho kuyo noma userithayile ekusebenzeni kweMK Party, uyayibona yini iba yilento eyiyona manje? If kuukuthi uthi uyayibona usho ngani, izoqhubeka yini ilento eyiyona manje? Ngibuza lokho based on abaholi noma abantu abasebenzisana nomsholozi noma laba azama ukubabuilda ukuthi bayilide le organization. Likhona yini ithemba lokuthi even if umsholozi is no longer there, izoqhubeka iMK Party iyona lento eyiyona manje ukuya phambili? Mina njengomfuka Mkhonzi ukuphendula lo mbuzo bengizothi as for now
kubonakala kuconfuse, kudida, kunzima ukusho ukuthi izokhona ukuthi ibe kanjalo, because even kwayena umsholozi kuma statements akhe agcina ukwenza utheni, uthe kubonakala engathi le party ayikakheki kahle. Amazwi akhe lawo awasho nge-16 June. Shothi seloku uyazama ukuyakha kodwa uthini? Hayi ngathi le party ayikakheki kahle, kusho yena. So based on leso statement nalendlela mina engibuka ngayo izinto, ngibona ukuthi njengamanje kusenzima ukuthi singathi MK Party if ungathi umsholozi akasekho active kwi-MK Party ingaqhubeka ilento eyiyona. So kunzima ukuthi singasho kanjalo. Wena uthini? Le conversation kumele siyiphakamise bafethu. Kumele siyiphakamise. Sesikhulume kakhulu ngendaba ka former SG, sesikhulume kaningi ngo Floyd and everything. Abantu manje ake sikhulume straight nge-MK Party nango president oyisungulile uBaba uZuma. That's the main discussion engicabanga ukuthi ake sifocus kuyo manje moving forward. Ikakhulukazi thina esingama MK members. Umbono wami lo, umfoka Mkhonza ake siyidiscusseni ke bafethu nayi sengiyibekile etafuleni. If you haven't subscribed, ngicela usubscribe because sekuningi sizokuxoxa. Kusithinta sonke lokho esikhuluma ngakho. Ngiyabonga kakhulu bafethu niphile. Thank you so much.